Khanyi mntanami. Vuka phela. Ma. Phela namhlanje usuku lwakho lwamalobolo. Nabakhwenyana bayeza basendleleni. Ngena ma. Angeke kuze kulunge ukuthi ulale kuze kushona ilanga. Vuka ngani yami. Ya ma. Hey, yaza ngikholwa ukuthi usukhulekela nohlobo sesikhuluma indaba zamalobolo. Usuzoba unkosikazi womuntu. Ngiqhenya ngawe mntanami. Kakhulu. Mana, inamayo. Ma ngiyakuthanda yezo. Cela uhlezi ukwazi lokho ukuthi ngiyakuthanda noma ngabe kwenzakalani. Ngikuthanda nomngane yami. Ay, angikushiyi. Ulungise ngoba nabo abakhwenyana sebeyeza basendleleni. Okay. Sana ngayo. Isikhathi. Singathatha isikhathi esikaphuma. Hayi baba bayeza basendleleni. Asathemba bayeza. Asho kanje? Bathemba mina baba bayeza basendleleni. Hayibo. Awuzwile lokho? Yebo. Kusho ukusikwa kakhulu ngakha. Wona impela lalela. Ufanele ukuthi Thumuthe. Ayibona afika acele yona umlomo. Yebo. Bese yabavumela bangena. Yebo baba, uzokwenza njalo. Bese ngibheka nokhaya ukuthi uselungile yini. Thuma nkosana. Sithunywa kaNgcobo lapha kwaZuma. Ukuba socela isihlobo esihle lapha ekhaya. Umfana ubona imbali ekhaya. Wasaba nesicelo sokuthi sifika semkhelelena sibuye nayo. Siyakhuleka kwanqamalala. Oh. Usewuphulile umoya wami. Usewuphulile umoya wami lo mntwana. Usewuphulile umoya wami. Uyelo ebengimthanda. Uyelo nebengimthanda. Uyelo ebengimthanda. Usewuphulile. Khanyi. Sebefikile abakhongi. Hawu. Manje lengane. Isishone plekani manje. Khanyi. Ebo. Ma, utatwena akekho. Nasegumbini lakhe lokulala akekho uyitshela noma inhlaba. Hawu, thatha yonke imithwalo yakho yomuka. Iyazi bengicathi uyadlala kade uzohamba namhlanje. Angizwanga. Ubuwazi ngalolu daba. Wangahlupha ukuthi usitshele cha. Njengoba ngishilo mama bengicathi uyadlala kade. Hayi thula man. Hamba ubheke udadewenu. Ubuye naye umkhodo lomlethela. Hamba ufuna ubuye naye indlela yini. Bakhali. Bakhali.
Kanye. Ukhanya ngikhatha nomama. Hawu baba uyazi sathumela umfana Umbheka kuka. usaphumile baba ungaphandle. Kanjani kwenzeke? Hayi uyeza baba. Khululeka wena uyeza. Awu nangu Cebo nangeza. Cebo ubudade wethu ubukhanya. Ngizamile mama ukumvimba kodwa imana ngene emotweni washawa cishe. Imoto kabani Cebo? Usikazi. Kodwa lengane isikilani wejesu. Kwenzeke kanjani lo? Ukuthi uvumele ukhanya alayishe impahla zakhe zonke aphuma ahambe la ekhaya. Yeheni webantu wazwanga. Kakhulukazi ngosuku olungaka olunje. Ukwenzeke kanjani lo? Bengingazi ukuthi kuzokwenzeka kanje. Ukhanye bengikhuluma naye ekseni baba. Ngithini? Bekukuhle konke. Angakhombisa ukuthi ukhanye uzokwenza into efana nale. Yabona ke lento yakho le. Ukumhlanganisa nomakhelwane. Ngizoba yini ngomakhelwane? Cabanga nje Hey, izinto izinto engake ezongilahlelela. Uthini ngemali? Inkulungwane zami eziyishu. Esizongilahlelela manje. Uthini ngenkomo eziyishumi nanye. Nazo engeke ngisazithola manje. Kwenzeke kanjani? Ngenxa nje yobudedengu bukaKhanya. Yabona kusukela manje uKhanya ngiyamkhipha empilweni yami. Akaso futhi ngiyaphinda abe yilutho kimi. Awuthi ngihambe ngiyotshela labantu ukuthi abahambe ngoba phela ayisekho into engizoyenza manje. Yaxolisa baba. Ngasuka. Ngiyaxolisa mama. Hayi ngixolisayo wena. Uxolisana wena. Ngithanga nelanda udade wena umkhodolo kuye naye uze naye la. Hayi suka mani. Niyasiphaqa nje la kulelizwe yini nithi senze njani senze njani. Hayi hamba la mani. Suka la eduze kwami. Hamba ngikufunda. Kodwa ngosiyamvelela yini? Yini hlazo leli lele ngithela ile ngane. Izobukisa ngami izohlekisa ngami emphakathini. Awuyeheni webantu uzothini komakhelwane. Ngiyabonga kakhulu. Usungisizile kakhulu. Nayi, ngiyakungcona. Ukubuza njengalini? Ngizocela ngazi igama lakho ka. Ngiyaxolisa. Igama lami uKhansile Zuma. Okay. Angazi nami ngiyathanda ilaze lami. Ngiyajabula. Uthola mkade. Mina namhlanje ayihlupheni. Hayi. Baphelele abantu bakuwami. Uyibonela nje ukuthi hayi ikhali futhi yole. Ingane zanamhlanje. Engaphethe. Ngakho ngizela ngizothola ngane no-Antam Nanda bezama ukuphusha ikhono lami lobumlingisi. Ake uhambe uyozama igoli. Ubona ukuthi basazoya abaningi baxhanga ngesikole. Even abazamfethu eKZN abasuka la emakhaya bazama ukuhlanganisa. Simathe zinazi sinabantu basemakhaya sike sifune mfethu ukuthi umuntu azahlanganise athola imali phambili. Uyazi nawe sisho sithi abafuni nodadewethu uyobathola phambili. I'm sure ukuthi mangase mfethu ye-goal book. Ngiyabonga kakhulu. Asibeke umuntu ozongigqugquzela. Sengijabula ngokubona ismile ke nje ongena uthukile la emontweni ngibona ukuthi hayi. Kahle ngibona. Nami mina ngiyinqindi isibindi yazi ngegoli ngoba ngifeze ikhono lami. Masuzame lapho ngikutshela ngiphumelele futhi ngiphumelele. Awushuthulani wena ubhizinisi empilweni? Usufuna ukwazi manje. Kahle ngibona. Mina ngithembi kanje. No, mina engikwenzayo angeke shamba ponto engfanele. Ngomlimi. Umlimi? Yeah. Ngempela. Yeah. Umlimi? Yeah. Ngempela. Yeah. So njengoba nje ngize la eThekwini ngifike ngizothenga imbewu ngihambe ngekhaya ngiziqine zikhule njalo mase ngidayisela abantu basenamakethe. Yeah. Mlamo. Iyona ke inhlekelele esihlangabezane nayo le. Ngiyezwa sibalo wami impela. Ntontana uchaza. Cha baba.
ayikho into azoyichaza uSibusiso. uSibusiso wamtshena kahle mina ukuthi uyamthanda uKhani. Into engiyibonayo nje lo ntombazana ukhona lo muntu asenobudlelwane nabo. Ingakho enze kanje nenganeni yami. Uyazi ngiphatha kabi baba lento. Ngobani ma? Ngobani ma? Ngoba lo mntwana ayikho into bengayikhulumi naye ma. Bengisho ukuthi ngifuna ukuthi ngithenge iplaza ngizoqala indaba yokulima. Kodwa akakaze ngikhombisa ukuthini ukuthi usakhetha ukwalahla onke lawo mabhubo mami. Ndodana yami. Nisenza umatikuletsheni. Kodwa khona ekukhombisa ukuthi unalo uthando lokulima. Cha baba, angiqali baye lo mbhedo wakhe baba. Okuloko ebamlingisa lo ufuna ubamlingisa lo kenza lezo ifundo zakhe. Ngamtshela ngathi lento yakhe. Yes. Omlingisa. Phela ngangizisize ngalutho. Ngamtshela ngathi yona ndlela. Efuza besenza ngayo ikona ukuthi sithenge iplaza sibe abantu. Nakho ke ndodana na. Cha baba, wawusuthi nakho kusho ba inhle lento enziwe lo ntombazana endodaneni yami. Wena wayilahla lapho. Ukuthi ungemeseki. Ukhanye. Into ezakhe. Zokulingisa khona la uzokuseka eplazini lapho impela. Qiniso la. Amazwi amahle ke baba lana washo. Wakufanele wenze njalo ndodana. Umseke uKhani ukuze nawe azokuseka kulokho kwakho ukucabanga. Wangamseka ngani makho? Kusho ukuthi imbono yeni bingafani mntanami. Ngiyakuzwa baba nawe ma. Hayi injalo nje baba, injalo. Yanizwa ukuthi phela kusena umsebenzi. Vele usehambile uhambile kusena inkinga uzobona ukuthi wenze njani. Okay, awakumfonela. Afana ukuthi asasebenza ngoba yasikwenza. Into engizalwe nayo engicabanga ukuthi isipho sami okuba umbhali. Umbhali? Ya. Nginesicelo esisodwa phela. Ungangiphoqa. Ngiyalini. Ngicela ukubhala i-drama-series. Hayibo ngempela yini? Ya. Hayi ungasibhala emotion njalo like inkinga. Awukinkinga wethe Ukhani. ngicela ungiphe inamba yakho ukuze uma ngabe khona ungasizakala ngakho. Okay. Ngicela mangabe udinga usizo noma umuntu ozokhuluma naye ngikhona. Ngiyabonga kakhulu. Ungangifakeli inamba plate. Hayi yona inamba yami ngayizama. Uzoyithola. Usiyohamba kahle angikazisi. Alright, okay. Ngiyabonga. Qonqo. Ulwalo. Imina ndikuku ucangivulele isicaba. Hawu Khani, nganeka sisi ngene ngaphakathi. Unjani aunt? Yaphila njani? Phila nami. Hayi, sesithi isikhathi yaphila usisi. Ngiyaphila aunt, esazani kade agcinani. Hayi, siyaphila nathi. Besacela ungisiza bandla. Cela ungabatsheli bantu ukuthi ngilakwena. Hawu. Ngobani? Ngize la ngizofuna umsebenzi. Oh. Cela ungihlalise nje okwesikhashana aunt. Mangathula iroom nje okurent ngizose ngiyahamba. Oh. Ayikho inkinga kini la. Sisulunge kakhulu nobaba wakho. You welcome home. Hlala. Ngiyabonga aunt. Yeah. Kodwa yini exoshikayo? Hawu aunt. Bengibhiya phansi ixoxele. Lana. Ukhanula. Ngiyakuzwa manje. Angezi ukuthi ngithini. Ingane wasisi lela ngaphakathi yezwa. Khulema. Ayihlukumezi, ungayihlukumezi. Angizile nje shukuma. Ngiyakuchaja ke manje. 200. Ithanga imali. Ufuna ukuthenga utshwala? 100 uzoza kumina. Yona ishini 100. Sha.
Hayibo, uyasabisa wena. Imali mambuwazi ngene kiskebe. Ngiyakuthola. Uyaphayiza. Uyaphayiza anti. Kuba le ndoda ephuma la. Asikhulume. Anti uthesa ngami. Asikhulume ozihlale. Khuluma nawe anti. Ngiyakuzonda anti yezwa. Ngiyakuzonda uyanginyanyisa. Mehlala phansi. Buya sikhulume Ngiyanyanya anti yezwa. musuka Sala le msini wakho. Awe. Right now. Hello. Hi. Yes, baby. Hey, super Peter, what? Senza ngefuthi manje Hayi uPeter ngiyambona ufuna ungixoshisa thana sami ngathi ufuna isikhuqa sami. ngiyambona nami tshelile. Kodwa yisisi. Angiyazithola futhi. Kodwa yisithanda sami engikubizele khona la. Indaba yakho ye-18. How? What about the active? Ayishima isithanda sami ayingiphathe kahle. Sikhulumile lento le mina nawe sithando sami ukuthi ngeke uze ungihlukanise ne-acting. Mina ne-acting siyinto yodwa. Kanti yini manje ungezwisisanga ngoba becanga ukuthi sivumelene mina nawe. Okanye ngokwenzela yonke into ayikho into ongayitholi. Ayikho into ongayitholi. Uvika ungakanani? Uvika ungakanani? Ufika umncane wena. Ufika umncane ongaka. Ngiyazi ukuthi ungenzela yonke into kodwa shuthi manje sifanele ngihlukane nophupho lami. Sifanele ngihlukane ne-acting ngoba wena ngenzela Ihlukana nami kumehlukana nakhanye. ngeke uze ungihlukanise ne-acting mina Brian. Mina ne-acting sifana namathi nolimi. Isegazini lento. Iphupho lami leli. Awuzwisisi yini ongayizwisisi lapho Brian? Iphupho lami fana nokuthi ungihlukanisa namanzi ngiwufish. Hayi wekanyo. Kanyo. Wekanyo. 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 Yini? Ngiyatsikela yapho mfethu. Ngishilo ngathi ngikhetha i-acting Brian ngiyimba. Wekanyo. Waphuma la magceke la. Waphuma la. Ungaphindi ubuke. Uyangezwa? Ngikhuluma nawe. Uyangezwa? Ungaphindi ubuke la. Ngiyahamba vele, ngiyahamba. Ungaphindi ubuke la. Angithi wena awufuni ukuthi ngenze into engiyithandayo Brian. Brian bengithanda but le angeke ngikwazi. Yini engakwenzela yona? Yini engakwenzela yona? Angeke. Yini engakwenzela yona? Waphuma la ngempela kwamampela ma. Ungaphindi ubuke. Ungaphindi. Uyangezwa? Ngiyahamba.
let me sing my song? Why can't you let me sing and pray? Why can't you let me sing my song? This is my song in my story, and this is my story in my song. I wanna sing and sing every day. I wanna sing and sing every night. Why can't you let me sing my song? Why can't you let me sing and pray? Why can't you let me sing my song? Why can't you let me praise the Lord? I wanna sing and praise. I wanna sing and praise. I hear that hope. It's all gonna disappear soon as I wake up. It's all gonna disappear cause it ain't real. Sigala, cause sigala, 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 cause sigala, sigala, sigala. Ay simagade, awugela abantu bakho, awugela babisizwe sakho. Thela umuso wakho besomandla. Hey, awusimagade, awugela abantu bakho, awugela babisizwe sakho. Thela umuso wakho besomandla. Hey, hey son. Ninjani sisi? Sawa, njani? Hayi sikhona. Ngakusiza ngani? Oh, ngihamba ngingena emajardini. Ngifuna netoho nje eklina. Awufuna umsebenzi? Eish, ngiyabheda sizamlana sina umsebenzi la ngayibambela mina mla. Ngiyazenzela. Eish, kwanza ukuthi ahlaphe. Efisayike umuntu engimaziyo. Ngapha umadinga ukusebenzela. Yazi mina ngiqiniso anginendawo yokuhlala amala inabe ikhanda lami khona. Stranded nje. Ukhuluma nje izolo bengisemgwaqeni vele emgwaqeni. Awuna room mhlawumbe ongangicebisa kubo until ngize ngithole umsebenzi. Ngiyakuthembisa ukuthi ngizoyikhokha irent mase ngitholile umsebenzi. Ngicela kodwa nje ungangisiza. Azabanzima ngoba la eGoli ave kunzima umuntu wesifazane ungenandawo yokuhlala la eGoli akukho safe. Kodwa manje angazi because iroom elikhona nje lana iroom elilodwa kunensizwa ehlala khona but ke yadlula emhlabeni ngebhadi wayeshiya impahla zakhe neimpahla zakhe nje lapha nami angijwayele ukungena khona lokho and ngiyasaba ukuthi ngihlala khona ngoba phela umuntu osasho. Ngiyacela mina nginenkinga ngizohlala noma ngiyidinga ngempela le ndawo. Are you sure? Ngizohlala.
Angiyinkinga ngijabula nje. Yo, akuzwakala kunzima. But-ke mhlawumbe ungacupha kwenye inyanga mhlawumbe until ngithole umsebenzi-ke then bese uthole indawo yakho ne? Ngiyabonga. Okay. Ake si-check ubone uzobona nje nawe. Right. Uzobona nawe ukuthi hamba kanjani. Ayona-ke indlu le. Wahlala nje la kakhulu. Yeah. Khona nje ubona nje kunjena. Hey. Ngiyazi kuyathusa khona kodwa-ke uzobamba nje for just 1 month. Akukubi kangawo ngiyabonga kakhulu i-right le ndawo for me. Yebo ngiyabonga nje hayi uzohlaleka. Yeah. Ya konje igama ubanzi. Mina igama lami uKhanyi. Khanyi. Ngibuye eNanda. Nanda le KZN. Yeah. Siwakude man. La ekhaya ikwamkhiza. Mina nguMaxwell Mkhiza. Okay. Aluthandaza, uyathandaza nomlando? Ekhaya yebo. Uyathandaza. Yeah. Ngiyathandaza. Okay. Yazi inesithunzi indlu yomuntu osedlule emhlabeni. Yeah. Ake semzohlala mhlawumbe uzohlala mhlawumbe maybe 1 month bese uthola umsebenzi ngekudala bese umuvela kwenye indawo right. Yeah. Yeah, as wenza info living, like what kind of work are you looking for? Kahle ngisuke eNanda ngize la eGoli ngizo phesiwa ilokho nje ukact. Okay. Acting. No, that's good. And ngiyakuzwa kwakho la eGoli, I think wenza isinqumo esihle ngoba phela eGoli la ndawo, I mean siyazi indawo advance when it comes to indaba zo acting and all that. Yeah, kuzolunga. Yeah, kunye nokunye phela ngakwenza ngakayitholi ingakafezeki iphupho lami kodwa kahle ebengifuna ukwenza ukulingisa. Okay. As now usakhuluma indawo yokulingisa, I'm thinking there's another guy owazana nomngane wami. Ngathi uzo into zabo acting ngazo director or something like that. Okay. So ngizoke nje ngikuzwele mhlambe mhlambe khona sesihlangana. Ngajabula kakhulu ntokazi ngiyenzeka. Yeah. Ngiyabonga kakhulu futhi. Okay, kanye makhona nje ukudinga just knock lapha endlini enkulu ne. Alright. Njani? Hayi mina kokwami hayi ngidlulile kunzimeni Thulani. Hayi sengihlukene phela noBrian. Yeah. Kusho khona phela ukuthi angisenandawo. Izolo lokho nje bengisemgwaqeni lena emgwaqeni. Ngiyakutshela. Ebekungeve kunzima. Hayi, ngcono ngoba ngicushisiwe la ngikhona manje. Ngihleli nje egumbini. Sizeni komunye umuzi nje umunye ubhuti ungibele nomusa ngoba erungeli empty. Eish. Njani phela nakho igedlela vele la ibilela nje kungathi into ongamuntu. Kodwa-ke hayi asiphume lapho besathi ngaphi wena kuhamba kanjani kodwa ngalapho Thulani usabhala nje kodwa. Thulani
ngisasekhona ngikavule igedlela. Kwenzakalani ngempela? Yebo Sulani. Awumancane. Ya, sobe sikhuluma ngazi kwenzakalani kule ndawo engikuyo. Kwenzakalani mina ekhaya? Yebo. Khanye. Awuhlanje. Konke kulungile. Hliziyo. Yebo. Yini? Ipati into zakhona bongamjito ngakabhodi mosakwazi uphile kanti ufake irap enebhakodi faka umoya uphile impilo ubheke phansi ungakhulumi ipati into zakhona bongamjito ngakabhodi mosakwazi uphile kanti ufake irap enebhakodi faka umoya uphile impilo ubheke phansi ungakhulumi Sambani njani? Yaphila sisi wami ngicela umsebenzi noma ngabe ucleaner urupheka konke nje ngiyakwazi ukukwenza. Hayi sisi wami okwamanje umsebenzi awu asinawo. Ngiyaxolisa sithando sami. Yebo. Kade umthakathanga kuzumi ngasekuseni ungakhulumi mashile nenswela boya chaza ukuthi ngisoni mawubone ngena amahloni umshikaze emphendula inyoni munye ukhule ngesitokisi uphume Yaphila sisi wami bengihamba ngifuna umsebenzi. yini ubotrayisa impilo inzima ipati into zakhona bongamjito ngakabhodi mosakwazi uphile kanti ufake irap enebhakodi faka umoya uphile impilo ubheke phansi ungakhulumi ipati into zakhona bongamjito ngakabhodi mosakwazi uphile kanti ufake irap enebhakodi faka umoya uphile impilo ubheke phansi ungakhulumi le ndaba iqale emaphepheni umzali eshawa ngesekeni plus ugazi ebheje ngayo yonke bisephaketheni ndiza mzala Mama. Ay, ya, alesi nje ngibheke lapha ekhaya ukuthi ise-right yini. Hayi nami ngi-right kakhulu. Ngisazama mama, ngizama ukuhlanganisa indaba ye-acting ngiyazi. Kodwa-ke uzolunga okwamanje nje akahlangani kahle kodwa.
To leave with no fear, just feel embrace love and my freedom. I want to feel I want to live. I want to testify with it and live it. Yeah. Testify with it and live it. Yeah. I want to feel. I want to live. I want to testify with it and live it. Yeah. I wanna say that I'm yours.
Ngiyeza. Dale kahle manje. Ake ngiyena sanga semsebenzini. Ngilanga ukubheka. Yeka semsebenzini. Kwenzakalani nazi yabona ukuthi awukho right kodwa lento ngixolele ngayo izolo esaqhubeka. Nana Maxwell angilalana. Eish. Izolo la ngibone la khona ingane. Ingane. Ngibona ingane iphethe umpofu bese ngithi ngiyasondela ngithinta nyamalala ingane. Nyamalala. Hayibo. Ngathi ngiyahlanya. Angazi or ngingahlekelwa ingqondo. I-radio iyadlala. Ngicime ngidlala futhi. Ngicime ngeke kulesikhathi ayisafuni nje nokucima. No. Angazi. Bengicanga ukuzokuyaphileka lana ngicanga ngiyahlaleka mara yakuhlaleka No, ikunzima. Desperate khona kodwa yo. Yeah. Ngithanda ukuba nzima but ke kune solution engicela ukunikeza yona la. Ngokushiya neBhayibheli. Konje uyakholwa ne? Uyi-Christian? Yeah. Uzofunda ama-scripture athile ngizorecommenda kuwena bese uyathandaza. Pray in the name of Yahushua Mashiach. Uzobona uzolala namhlanje. Manje uyahusha. Uyahusha indodana kaYahuwa okuNkulunkulu ophezulu konke. Leli Bible leli alibhalwanga ngeagenda yokudukisa njengawonke lama translation njengabo NIV, King James version. Alibhalwanga ngenhloso yokudukisa ngeagenda yokudukisa. Even negama lika Messiah libhalwe linjengoba linjalo of which uYahushua HaMashiach. Okay. Yeah, leli gama leli lithi Yahushua HaMashiach igama lakhe langempela because igama lesiHebrew. Sikhumbula ukuthi uYahushua uMessiah ungumHebrew na ufike lezweni samaHebrew ngithi. So igama lakhe langempela is Yahushua HaMashiach. So uma ubiza leli gama leli uzobona umehluko. Trust me. Ngiyakuzwa ukhuluma ngabuYahushua yona lonto leyo. Uzongisiza ngani ngoba mina ngiyathandaza vele. Ngiyathandaza ngibiza igama lika Jesus Christ. Musafana ngisapokelwa namanje. Lezi ngisiza ngani ngoba angiboni nje umehluko. Inkinga lapho. Sase iBhayibheli usase Inkinga lapho ke khanye like igama olisebenzisayo elika Jesus Christ akusilona igama lika Messiah ngempela. Ngiyazi okuningi akuzukuyenza isense kwamanje kuwena. But along the way kuzoyenza isense because uzokhumbula phela khanye ukuthi inkolo uzifike la especially lana kuthina bantu ifike ngabelungu ngithi ifike ngabelungu the Romans like yafika ngabelungu thina as abantu sasiphila ngendlela sasiphila ngayo but bafika nenkolo. So ukufika kwabo nayo la abayilethanga isine iqiniso bashintsha izinto eziningi. Yabo. uMessiah wasuka wezemhlabeni uzofundisa nge the way okuyindlela ekulidela to the kingdom of the most high God Yahweh. Even abapostoli aboPeter naboPaul babeshumela umbuso kaYahweh. They were preaching about the way. Okay. Yabo. Aba iChristianity into ekade ingekho. iChristianity ifike nani nama Greek. Kunabantu ababizwa ngama early fathers of Christianity. Ngama philosophers ibona bashintsha yonke into baletha igama elisha ka Jesus Christ barapa igama lika Yahushua HaMashiach bashintsha igama lika kaNkulunkulu ophezulu konke okunguYahuwa bamosha nje yonke into. Ukhumbule phethe ama Romans nama Greek bangama pagans bebekhonza onkulunkulu bamanga beyithombe ngakithi. Ubheke nje nangokukhonza abantu abaningi bakhonza ngeSunday. Ngicabanga nawo ukukhonza ngeSunday. Phela ngithi ilanga nokusontweni. Exactly siyabona. Yonke leyo ngathini ama teachings from ama Romans, the pagan Romans, ngoba phela ama Romans ayikhonza ngeSunday bekhonza uNkulunkulu welanga. Yeah. So ngiyazi ukuthi uyazi ngomlando weChristianity yenzeka kanjani.
yaqhamuka kanjani, yaqhamuka ngama-romance and all that. Angizongena kulowo mlando lowo. But engifisa ukukwazi khona ukuthi uma ufuna ukubona umbuso kaNkulunkulu ophezu konke uYahuwa, you must be the follower of the way. Njengoba nabo Peter nabo Paul babe ngama followers of the way, babe ngisona ama-Christians. Ngizolokhu ngikufundisa nje kancane step by step ngoba manje ngiphuthuka nasemsebenzini, but engizocela ukusho njengamanje ukuthi osukwini namhlanje just spend time reading this Bible. Ngizothumela ama scriptures via ngokusendela i-message WhatsApp ukuthi uzofunda siphi nasiphi scripture namhlanje. And then also pray in the name of Yahushua Mashiach, Messiah, the Son of the Most High God. Igama leli Bible lele isifa. Akubona ama-Bible lawo ajwayelekile. So uzobona nje okuningi ongakujwayele kule Bible leli. But trust me, iBible lingabhalwanga nge-agenda yokudukisa nini. Lesaphethe amaqiniso. Okay. Enjoy. Please usebenzise. You will thank me later. Alright, you're welcome. Ngizolokhu ngikuzwela ngendaba yakho ye-acting. Ukuthi khamba kanjani ukuze phela nawe iphupho lakho lizofezeka. Yeah, ake ngiphuthume ngasetofeni. Alright. Okay. Okay, ngiyabona. In the name of Jesus! In the name of Yahushua! In the name of Yahushua! In the name of Yahushua! In the name of Yahushua HaMashiach! In the name of Yahushua HaMashiach! In the name of Yahushua HaMashiach! Ngikukhumbula. Hey, ave sengijahile ukuthi ngenzele yonke into eyifunayo. Hawu ngempela babe. Ngitshelile ukuthi kufuneka ngithenge iplazi. Silima amasimfu namasimo amaningi. Ngisho kanje babe. Kodwa phela yazi ngikho into engithandayo. Ngithandani? Ngithanda ubomlingisi. Yabona kodwa ubomlingisi. Yalifike kule nto engifuna ukuthi uyenze. Ngoba mina into engifuna siyenze kuneplazi ube umedeni wena nje uhlale uphethe. Kodwa ngiyamthanda nje ubomlingisi. Ubomlingisi.
Nani? Zabona masengine mangifika umedem jonke ithi liza kuwena khona uzojabula. Ngathi sengiyibona nje sengisoqadile nje sibe nomuzi omkhulu. Everything sibe nabantwana bethu bagijima abancane. Abazofana nawe nenkani yakho. Ngiyazithanda yesu. Alright. Ngayikhohlwa ngeqiniso. Ihambile hey kulomhlaba ngabona indlela enye iya Ekulalekile. Ala ngifika kule ndawo ngikwazi ukulala. Yabona ngathi right namhlanje indlela obuyona izolo. Yo. Yeah. So liyasebenza igama lika Yahusha. Igama lika Yahusha linamandla ngibonile. Yeah, kunento ebethi ngizokwazi yona. Engakwazanga ukutshela yona in detail this day. Ufika la. Yeah. So lendlu lena kahle kahle yes insomfowethu, my twin brother. Oh. Yeah, angithandanga ukuchazela ama detail that day, but yes sengithi nje angichazele kahle so that nawe uzokwazi lokho. So umfowethu wayehlala noma wengane yakhe la. Bebehlezi bexabana njalo belwa. Kwagcina kufika isinqumo lakho noma wengane yakhe isuka ehamba. Wathathwa omunye umuntu. Yeah. Uthe umfowethu methola lokho wanikela khona. Bethi thiwa wanikela khona afika wadubula isoka lakhe uma wengane yakhe waphinde wadubula noma wengane yakhe. Uthe umebuya lapho weza la. Afika wathatha ingane yakhe wayidubula naye wadubula ingane yakhe wasidubula naye. Eish. Ezazi nzima lezo indaba lezo. So eish. Yeah, khanye kodwa kwaba nzima cause angihleze ngimishumayeza nami le gospel le yombuso but eyinqaba engayamukeli. Bazofica ukufaka engasindiswanga. Kodwa ke ake sime lapho vele soon yahamba la, so let's not talk about inkinga zakulendlu le. Khanye kunendaba ezimnandi kuphathela zona. Umngane wami lo ngakutshela ngaye owazana no director or casting director wathiwa lama term in love. Ungitshela ukuthi yena umngane wakhe uthole igig uMzansi Magic. Okay. Kune series ekumele idlale kuMzansi Magic yakhe. Udinga iactress and uthi uma imdescribe lo muntu amdingayo, that person is you. Cha ngisemani mana ngithi yazi ukuthi qala ngok-audition waqala so kusazokufanele audition you will audition, but when uzokufana nabanye abantu ma-audition and because already wena usukhulunyeliwe Ngikhola uthini kimi lekuseni. Iphupho lakho selifezekile. Wathola la suke eKZN wafuna ukuba actor la so selifezekile. Hayibo. Hayibo ukuthi angigiye.
ngiyajabula. Hayi Masisali ngijabulile. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami. Ngiyacela into engicela nje iyodwa. Uma ufika laphana ungashintshi. Be yourself. Yebo. Okay. Ungafiki lapha uzama ukufitha ini ukufana nabo bonke abantu abalapha because the industry lena i-corrupt ingcolile and usathane inkulu indima edlala kule industry kwa media. But ke wena iba laphana as ambassador yombuso kaYahuwa. Unganqeni ukushumela ivangeli kaYahuwa nakuma actors amanye zobunawo laphana because wena uzo representa umbuso lapha. Angithi angizwa. Okay. Yeah. Senze njalo papa. That's good. Now ake ngishiye ke Khanye because ngisaphuma ngasenkonzweni then I'll text you onke ama details ne. Okay. Have a lovely day. Oh hayi nesalathelihle. Yasolohle. Nkulunkulu mkhulu, uNkulunkulu muhle. Hawu ngiyabonga Yahuwa, ngiyabonga igama lika Yahusha, ngiyabonga. Hayibo, yaze waqoqa intombazana bawa wonke wakhe Nkosi yami, hawu lo ntombazana. Ngiyambonga uYahuwa, ngiyambonga in the name of Yahusha ngila ngikhona imisebenzi yakhe. Ngiphinde futhi ngibonge uMaxwell umastende wami ngila ngikhona ngoba ekholiwe kimi. Hawu. Sithando sami wachashithile sibuka ma wathi kwenze njani? Iyacoba nani lento eniyibukayo niyibona ngithi nesicefe yayibona nje iyakhathaza. Ndodana yiphutha lelo lenzayo. Baba iyacoba le. Yiphutha ndodana. Usunomona manje ngoKhanye wena. Ngoba nakhe xoxa impomela eminingi. Uyambona uKhanye lapha. Njengoba enza lezi zinto usehamba nabakuleli yazima. Usezingeni eliphezulu kakhulu manje mntana. Nawe uJehova wakubusisa nganangu makoti. Khohlwa ngani yami. Khohlwa ndodana. Futhi vele sema sami ngingadalelwa lelo Khanye futhi ngingafanele nje. Kwakufanele ukuthi akushiye khona mina manje eduze kwakho. Ngiyabonga ndodana yami. Makoti wakwami. Bambelela mnangu makoti. Makoti wakwami. Ukhohlwe nje. Indaba kaKhanye hambe nabasezingeni la. Nakho ke ndodana. Ngeke ngize ngithi ngithini kodwa ke iqiniso lelo elikhulunywa abazali nawe nkosikazi. Kodwa ke ngiyakuthembisa ukuthi kusuka namhlanje abakaKhanye siyophinde bekhona emqondo wami sefana nomuntu ofile. Sengizoyithandela wena nje nawe ukwazi ukuthi uhlale kahle. Akho omkhulu, Asibukeni ngama award. Advice nayo wintsha ikhona efundela kwi-industry ukuthi ungashi. Hayibo baba. NanguKhanye ngempela. Hayibo, uyabona yini baba? Hayi uyena. Ndodana zami. Uyena nkosikazi. Akasemuhle mntanami. Awubona kodwa baba. Abaphele ngani? Isipho esivela kumdala. Ubani mazi kuloba nje. Hayibo ubani wayazi baba. Hayibo. Hayibo ngani yami. Makanyiza. Phela cha. Hayi bandla. Sezile ngani yami nkosikazi. Yabo. Hayibo. Masasho baba hayibo. Ukuze sihlele kubona sakhele wona. Wasa vele usifakela isithunzi nasendaweni sesiyahlonishwa baba. Olento ibona la? Kusiyama. Hayi ke ngiyakupha noma khona laba besihlela. Bethi ngane ethi balekile yashiya umendo cha. Angikhali ngalutho. Ngiyaqiniso ukuthi ukunakala kwenye into ulunga kwenye into. Awupheke ukuthi njani? Kusiyama. Hayi sivela bobo. Phakamise baba ivolume sithuzwa. Kusiyama. Wintsha esafuna ukungena kwi-industry ngifuna ukumkhuthaza ngithi ngingangena nani uma ngabe ngempela uzimisele ufuna ukungena kwi-industry ungangena.
mama